emtatweni engikabi kodwa Khathele mina manje. edita lutho ntwana bomcula phesheya yathi mina mfowethu ngifuna ngiyoperforma ngizophatha wena Manje interview la. Cha lutho ntwana ethi nawe uyabona vele ngangako Ngibona vele lokho ukukhuluma was interview yini ngami. lutho angeze interview aw phela abantu abenza interview kanje la bacula abangazi litho abafana no Khuzani eqemdinsi Waplo. okunye ngokumfana ngapha uthiwa wapho wasemandaba Kubi khona lapho. ngapha enkandla Kamaskandi ongasile Umbhekephi. akazinakwazi Khona into yakalungekazi baba no Jeff Zuma kulunganga. angiboni phela noZuma naba baze baphume kube no president Awayikho into olungekazi. ayikho into yolungenkandla hey Umntwana Nongizwe impela kushintsha yalo. Yoko sigala ngoma ucula isicathamile ngendanga. ungizwe ngimbone kwenye lokhuzana ntana yami ngimbone interview ngami nje la. ungizwe mfowethu ungizwe ngimbone kwenye iphiki mfowethu Lapho interview ngami. edunise izinqa Ungizwa? kwenye iphiki elahlela izinqa Olungana wesangoma. Zange mesisileke njalo lesi Nakho nakubhaka wayenyanga kwalungana. ubhaka phela shaya inyoni eziningi etshela iwana ngeke uyiqhathanisana nobhaka hayi ayivala Ushadwa njalo. ngayivala manje le interview yami ngokolimi kaKhuzani ngiyawuvala umcimbi awuzwe ulimi ongasika kanjani